What's good, what's good, I go by the name of Zebra. So guys, today we finna do some calculation in phones. Sengikhona phela kanti kanti na kanti bafethu ayishuna ngiphethe couple yami yangithola. Sho nje yami. Correct, eh? Voice angikuzwa baba. Correct njalo. Grand. Moja. Hello. Hello. Njani? Voice angikuzwa. Ngiyaphila. Waphila. Me. Kama mfethu. Palisa. Palesa form way. Hlalaphi? Dazinok. Azinok. Njani igama? Amahle mfethu. Akephi njani? Dazuka. Dazuk. Sure. Intombi yakho le mfethu? Sure, itseni yami mfethu. Ishu. Mama. Umuntu wakho lo mfethu? Yeah. Sikhwapha mfethu. Eh? Asile nto le. Khwapha. Eh eh. Asiside chick nje. Mm. Asiside chick le. Like it? Like iside chick like asi qondile. Sure. Qondile. No. Okay. Okay bafethu, kunento engiyidlalayo yabo. So kunidisturb ne. I know ukuthi beniblomile indlela la video yenu la. So unidisturb bafethu. Kunempahla engiyishaya igame nje yabo. Ngidlala nabantu abathandanayo mfethu. Like ukuthi like mfethu ubheke ifoni yakho. Uyayibamba ifoni yakhe mfethu. Hayi. Uyayibamba. Mhm. Awuzibamba. Awuhaleli ukuyibamba nje. Ah mfethu awu akayilethe mfethu ayikho. Ma uyayibamba ifoni yakhe. Ha. Awuhaleli ukuyibamba. Ngiyahalela. Voice, mfethu ungasayi ngathuki. Ngiyahalela. Okay then, ngicela amafoni wenu nje. Ishu. Abangikayile bafethu nawa niyangithola bangikayile. Bafuna ukuyenza. Nifuna ukuyishuna mina serious? Sure. Okay. Ithi before siqhubeka like out of all amashito asekhaya sawakhethe lo bhaka mfethu. Awukhetheni unani like. Awukhetheni like. Special ngani? Awukhetheni mfethu. Ngoyangichaza bo. Ishu. Okay. Yeah. Voice mfethu. Ungasabi relax. Unothando yabo uyabukeka. So romance. Yo yo yo. Okay nje how do you feel mfethu? Bakhuluma kanje ngawe nje. Ah mfethu ngoba muhle mfethu yabo. Mhm. Yeah, and uyangithanda nami ngiyamthanda yabo. Correct. Okay, uye kuphela nje. Yeah, uyena kuphela mfethu awu. Yamthemba out of 10 ungamnika la how much? Hmm? Out of 10 ungamnika 100% mfethu. 100%. Wena ungamnika how much? 99%. Qala bani ke? Qala bani bafesi? Abheke yakho. Eh. Njami, unankinga. Iphe yakhe la. Awumgaya sivulile ipassword mfethu. Awumgaya lapha sivulile ipassword mnike mfethu. Okay then njami, WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter ngithola. Ngena njami ubheke ukuthi uyiruza nobani yabo. So ubheka lapho umuntu ongamazi usitshele ngithola. Awufebi ma. Awufebi wena. Ayi. Awusenzi umchitele lo bhanga mfethu. Ayi. Wahleka kancane isikhotheni wenzakalani ubona bani? Awufebi mfethu. Angifebi mina. Usho kanje? Yeah. Mangathi uyashita wena. Ayi. Awusenzi lezi zinto lezi. Uye uye kuphela. Mfethu kunomuntu engimbonayo la, ubalo. Bani lo? Eh, Ubalo mfethu. Hayi bhuti wami lo. bhuti wakho. Ngena kuma chats bakhuluma ngani isikhotheni? Ngena kuma chats. Umunwe mfethu ungaveli nje. Msana singaveli. Awusondelanga kakhulu. Oh imoto, nimbhekele imoto ne. Ya, ya, nimbhekele imoto. Ya mfethu ngina chat bakhuluma ngani mfethu? Bathi bavakashelana la mfethu yabo. Bavakashelana. Suku futhi nakhona. Siswami. Mfethu kanje. Abo 8 mfethu. Kwenzakalani mfethu? Hayi besiya ephathini yabo. Ephathini Yeah. Manje bengiyomlanda. ngomlanda. Yeah. Ukuyokutshela sikhotheni. Hmm? Ukuyokutshela mfethu. Awulutho futhi angitshelanga. Ulanda umjida Ngiyaqala nje mfethu, futhi. ulanda umjida. Nalo futhi. mjida ngiyamqala futhi yazi. Angimazi. Ma si sikhuluma la kwenzakalani? Ubani lo? Oh, umuntu ojola naye. Yeah, ngiya ngiyabambisa yabo. Yo. Hayi nje hayi, mina ngambhaqabula nje hayi ngikhuluma kanje. Uthi abambisa mfethu. Yamyeka nje hayi. Ayisobe sixoxe le yabo. Mhm. Angithusa futhi nalokho mfethu yabo. Uyabambisa yini kanti asi boyfriend yakho le wawubambisa mfethu. Iyona ish inkinga yabo. Uza kancane. Uza kancane esikhotheni. Uza kancane kuyini like yini like akunika imali why uza kancane kanjani? Understand. Like mengicela into uzoqala Angidressele. angidressele. Ah mfethu. Kwenzakalani mfethu? Wawudressela ingane, uthi ayidressele. Awulutho mfethu. Ah, Indlela abona uyasho. ngayo futhi. Futhi indlela abona ngayo mina ngeke. Ah mfethu umtshele mfethu ukuthi awudressela. Hayi mele ayingidressele yabo. Ayenze into fast. Sikhotheni. Wenza kanje mfethu. Awukhululeka angenzi leyo nto mfethu ngiyoba ngimtshela. Uyasho nje mfethu nangu, uyangithi uyasho mfethu. Nani futhi? Thatha block wena. Ayibo, sewayenza nje. Ngikwazi. Kaningi. Ngikwazi. Oh that's why uchita nalaba. Yeah. Bayashesha bona. Bayashesha. Yo. Njami uye ufuna ukubheka sikunginceda njami. Mfethu yabo angisafuni ukubheka yabo. Vula ifoni yakho. Yabo. Manje wenzani ngayo? Ya mfethu ngcono vele siyeke. Ngiyayeka. Sure mfethu yabo. Nangibona abanye aba right. Eh. Umsebenzi ngobani lo bhaka mfethu? Oh my one and only. One and only. Yeah. Wathi sibheke la inamba yakho iphelela ngeyiphi njami inamba yakho? Iphelela ngeyinamba yiphi inamba yakho? 41. 41. Hayibo. Wazi ntwana kusave ngobani la? Hayi njami. Kusive ngo church boy. Mfana sesontweni. Ha. Ngiyamyeka. Asami uthe nje my one and only. My one and only ubhaka omunye engamazi la. Uwe lo sikhotheni. Sure mfethu. Hayibo. Asuwe lo baba. Hayi ngeke simini. Jo, wamsive ngo church boy. Yini usithanda isonto? Yeah. Like akekho romance yabo. Iyo awukho romance sikhotheni. Wonke kwenzakalani mfethu? Eh? Awukho romance. Qala ngaye lokho mina. Uqala ngaye. Ya, ngikwazi lokho. Ah, uyakutshela nangumuntu wakho nje ngethi ukuthi awukho romance. Hawu mina mfethu ngiyamtshela ukuthi angiyazi leyo nto. Uthi akayazi mfethu kanti kwenzakalani? Uthathaphi lokho? Thathaphi? Hayi izinto azenzayo nje. Azingichazi. Awu ayo, manje wenzani ngaye mfethu? Ayi, akufikela lo muntu mfethu. Ngifoni yakho mfethu. Yabo vele siyeke le nto. Ngifoni yakho mfethu. Manje yamshiya. Yakushiya, how do you feel? Ya shit is over mfethu yabo. Yamtshele mfethu. Ya mfethu ya ngisakuthandi mfethu. Yo. Mfethu. Sondela baba. Abasakuthandi. Ngiyaxolisa. Uyaxolisa. Yeah. Voice mfethu. Uthi uyaxolisa mfethu. Xolisayo. Into exolisayo mfethu. Uthi uyaxolisa sikhotheni mfethu. Amxoleli nje. Hayi lutho mfethu. Ne? Ngisadingi lutho mfethu izongihlalisa naye. Yo, ithi akasadingi lutho mfethu. Uthi akasadingi lutho. Like khuluma naye umuntu wakho, inamsaba, uthi uyaxolisa. Hawu. Ngizozama yini ngixolisa. Uthi uzozama mfethu. Hayi mfethu mina sengishilo mfethu asiyeke. Sakufuna. Sengi-right mfethu. Before urasa nawe uzikwatisa la, vula i-password. Sibheke yakho. Uke bamba ifoni yakhe before lo bhaka mfethu. Awuhaleli nje ubheke ukuthi ukhuluma nobani. Mnike mfethu. Sisi wami WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, ubheke ukuthi ukhuluma nobani. Umuntu ongamazi usitshele. Angithola. Awucheat wena kodwa mfethu. Awuzenzi mfethu. Hayi lutho mfethu. Awuzenzi. Lutho mfethu. Mhlambe nawe uyazi. Uyazi, sobheka laphana. Ya kabheka. Maybe uyacheata sikhotheni. Eh bamfonela, bakufonela sisi wami. Ayi eh bamfonela. Iphi ifoni yakhe? Bakufonela sikhotheni ubani? Bheka ubani? Hawu mhlambe i-off mfethu yabo. Sisi wami umuntu ongamazi sitshele la, ungasabi mfethu. Umuntu ongamazi mfethu. Umuntu ongamazi mfethu. Ubani lo girl mfethu? Hawu sisi wami lo mfethu yabo. Ayibambe mfethu. Sisi wakhe, nginoma chats bakhuluma ngani? Nginoma chats bakhuluma ngani? Ungasabi mfethu. Eh. Buka iPine Town la, base park. Yabo? Kwenzakalani sikhotheni? Se park mfethu buka. Date izolo. Awakuyibhede yakhe mfethu acethe ngimvakashele mfethu yabo. Nakhona futhi Nawukazi wayenza leyo nto nje. Awukhiphe nje nePine Town mfethu akayi. Kodwa futhi into engajwayele ukuyenza futhi yabo. Manje wena awuyenzi kuye mfethu kanti awuyenzi kuye. Awusangamenzela uyazi naye mfethu. Uyawenzela lo bhaka mfethu. Kazi nje. Ah mfethu. Usakhumbula. Eh eh awukazi. Serious. Cabangisisa kahle mfethu, mhlawumbe uyakhumbula, mhlawumbe uzokhumbula. Awukazi nje. Awukhiphe mfethu nePine Town mfethu like lutho. Jwayele ungithengela ama-slab kuphela nje. Kugcina lapho. Sikhotheni wenzani? Ah mfethu. Mfethu, Bheka abanye mfethu, bheka abanye mfethu. Bheka abanye mfethu. Ubani lo ngena kulo? Ubusi futhi. Ubani ubusi mfethu? Ubusi. Ah umngane wami mfethu Buka good night baby like. Umngane wami asesikoleni. Manje ungibiza good night baby. Ah mfethu like yabo igama nje lelo mfethu yabo. Igama nje mfethu lelo. Igama enjani? Awukazi ungibize ngobhebi. Yo, akazi ubize ngo baby lo bhaka mfethu. Kusukela nini njalo? Kusukela nini? Sukela nini? Ah mfethu, uyasho ukuthi akazi umbize ngo baby mfethu, awuzwa. mina. Kusukela nini? Ngihlezi saqala ungibona nje. Oh, the time uthando lisashisa, Yeah. lisavutha amalangabi kubiza ubaby. Oh, manje aseliyabanda. Sekushoda nje angilahle njengochephisi. Yo, hayi mina siyabanda manje mfethu. Yazi mina mfethu ngibona ngathi asisekho isidingo yabo. Yo, Ya kanjani manje? ngasambini ngo baby. Ini seyabanda manje asambiza ngo baby. Ya mfethu yabo. Yo, bathi yabanda mfethu. Bathi yabanda mfethu. Bathi yabanda mfethu. Uyamyeka lo bhaka mfethu yabanda mfethu. Hayi sengizomeka vele. Ngoba nje Mhm. nami ngisekho lapho. Awusekho lapho. Eish. Awusantana abasekho lapho, abasekho lapho ngawe esikhosini. Ya nami sengidlulile mfethu yabo. Ngakho ngithi ngcono siyeke le nto. Kanjalo nje like Ya, iphela mfethu. kanjalo. Ya, bakhona baningi mfethu yabo. Baningi. Ya, baningi, awumaningi amathekeni boy. Ooh. Fuck, yamiyeka mfethu athi baningi amathikini mfethu. Uyisingaki lo? Wesi-12. Wesi-5 lo mfethu. Yo. Swami. Uthi wesi-12 mfethu. Hayi sivele siye nje. Niyeke ne. Amnike ifoni yakhe. Manje wenzani ngaye? Hayi ngithumela. Uzomyeka. Indaba yami. Wesi-5 mfethu. Sure. Yo, yo azomyeka mfethu qolile. Yeah. Nawe uyamyeka. Manje wena Awukabuzi yena ukuthi mina ngowesingaki. wesingaki yena? Owesibili. Yo, ubani owokuqala? Umunye nje umngane wakhe. Umngani wakhe. Damn bro, your friend ntwana. Uthi Umngani wami, Banqoma yayizwa umngani leyo- wakho sikhotheni. Yayizwa leyo nto. Banqoma umngani wakho mfethu. Ingakho ngithi mfethu ngcono siyeke. Yo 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 yo. Umbhanqa umngani wakhe mfethu. Yeah. Why? Funa ukuphila inhliziyo yabo. Ngoba uza kancane. Yo, uza kancane sikhotheni. Uthi uza Sure, kancane yini like Ya siyeke. yini like waza kancane like kwenzakalani slow kwenzakalani like uyabanda mfethu lo bhaka mfethu. Iyabanda. Angichazi. Banda sibali Ya, mfethu, ya. awuchazi like bathi awuchazi sikhotheni. Awu mfethu awu ngizame ngamandla ami onke mfethu awu. Kodwa manje akaboni. Ah, uthi awuboni mfethu. Yabona nje nayo ngisho imoto nje. Yo, eh kanti wena ufuna abantu baneyimoto mfethu. Ihlezi nginethele imvula yabo. Bathi hlezi inethi imvula, yo mfethu. Ingakho Awunamoto ngithi sikhotheni. asiyeke boy. Manje wena ufuna abantu banemoto sisi wami. Yeah. Ngithi nje ngiphuma ngene emotweni yabo. Hayi bo. Yo, asikhotheni mfethu yo. Ngiyekisa-ke mase usho njani. Yo, usho nje mawufuna mawuphuma nje egcekeni mfethu ungene kumoto mfethu. Yeah. Be right. Ngingabi ne-dust yabo. Yo. Manje ufakile idust lo bhaka mfethu. Eish, Ungidlisa idust. Yo. Kakhulu. Yo, senithandene for how many years vele? Since kusukela nini akudlisa idust? How many years? From last year. Since last year udla idust nawe like asikhotheni mfethu lisingane idust from last year mfethu. Awunawo ngidlisa idust mfethu. Ukudlisa idust naye kanjani like? Kahle mfethu angivakasheli lo mfethu. Awu uma ngicela angivakashele angivakasheli. Awuvali nje ama siswami awumvali mfethu. Hayi, uyabhora nje ngizothi ngiyenzani? Yo. Wathi uyabhora sikhotheni. Ah ngoba ngiyabhora mfethu bye bye. Bye bye mfethu. Uma ngimina. Yo. Sure. Iyaphela nje kanjalo like. Yeah. Yaphelile mfethu. Asamfuni nje Ya, mtshele mfethu, mfethu la yini. Ya mfethu ngisakuthandi. Correct. Mtshele siswami ungasabi. Mtshele vele asamfuni like. Angisakufuni nje. It's over. It's over. Hayi okay awungamasha ke mfethu. Ngisale nemama mfethu mina Uja mfethu. eh? Eh, manje mfethu mina mfethu nginemoto mfethu yabo leyo nto mfethu ngipake lapha ngithola nayo lapha ayikhombise esikhotheni ayi le yabo ya ngipake lapha manje angithi wena ufuna abantu bane vavavum Yeah. manje asambe Okay. singahamba Yeah. ha ngimthathile kanjalo nje yangithola okay awungahamba nawe ke mfethu wazini ngime lapha kule moto le yani yeso ya ume lapho nje ngiyesa ya mvelise esikhoseni geza ngala ya mfethu ngimthathile kanjalo bona if ngidlisa iy'ngane ama-dust mfethu sobathatha ngithola if nihamba ngama-two wheel thina sihamba nge-four wheel ngithola siyaba kanjalo lobhaka loyana mfethu ah, udlisa ingane i-dust from since last year njami take me home ntwana.